Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Wada Jesu wada. Yeshua Satan. Wada Jesu. Yeshua Satan. Washweba Satani. Hallelujah. Amen Nkosi. Igama ngunjabulo Sibongo kaGininda ngiyakholwa ngisindisiwe. Inkosi yangenzela umusa. Yangihlenga ngegazi layo. Amen. Sizwe ezweni lenkosi kafishane. Sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini emini yantambama. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Jesus. Oh bayete. Go sendele.
chapter 17 sizoqala verse 5. Jeremiah chapter 17 sizoqala verse 5 egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngiyacela siphuthume bazalwane isikhathi sihambile. Thathelame sisivulekile la. Jeremiah chapter 17 sizoqala verse 5. Incwadi kaJeremiya chapter 17 verse 5. Usho kanje uJehova uthi uqalekise umntathepha kubantu ayenze inyama yakhe ibe igalo lakhe nenhliziyo yakhe isuka kuJehova. Uyakube njengesihlahla esiyize ehlane angaboni ukuthi kuyenza okuhle. Uyakuhlala ezindaweni ezishileyo ehlane ezweni likasawoti elingahlala muntu. Ubusiso womntathepha kuJehova nethemba lakhe likuJehova ngokubuya kube njengomuthi otshalwe ngasemanzini osenabisa izimpande zawo ngasemfuleni. Ongesabi lapho kufika ukushisa amaqabuka awo abeluhlaza angabi naluvalo ngomnyaka wesigagadu anganqamuki ukuthela izithelo. Inhliziyo yakho hlisa ngaphansi kwakho konke futhi iphi kubani ongayazi na. Ngicela ugcine lapho. Jesus Baba ongcwele izwi lakho liyaphila linamandla. Ngalo Baba wadala konke sibonayo emhlabeni. uNkulunkulu wethu ongcwele siyakudumisa ngale mini. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Khuluma Baba nale yampilo uNkulunkulu wethu onamandla wonke. Abanye basemakhaya Baba siyathandaza ngena ngezwi lakho lamandla. uNkulunkulu wethu onamandla wonke yahlula le yanhliziyo nale yanhliziyo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele izwi lakho siyalamukela ngokubonga uNkulunkulu wethu onamandla wonke ngegama lika Jesu waseNazaretha. Baba siyakholwa ayikho imimoya engazama ukuphazamisa ukufundwa kwezwi lakho nokukhulunywa ngalo uNkulunkulu wethu onamandla wonke kule mini yantambama ngegama lika Jesu waseNazaretha. Sithintela abantu benhliziyo yakho nantambama ngegama lika Jesu waseNazaretha. Ibandla lonke lithi amen. amen. Cela ungifundele sithandaza. Nkosi verse 5. Usho kanje uJehova uthi uqalekise umuntu othemba kubantu. Usho kanje uJehova uthi qalekisiwe umuntu othemba kubantu. Jesus Amen. amen. iBhayibheli lithi usho kanje uJehova uthi uqalekisiwe umuntu othemba kubantu. Nkosi Siqalekiso sokuqala umuntu abanaso ngaphezu kweqalekiso zonke abazaziyo abantu. Isiqalekiso sokuqala sokuthi umuntu angathembi kuJehova kodwa umuntu abeka ithemba lakhe kubantu. hallelujah. Kushuthi ngamanye amazwi isibusiso sokuqala umuntu asitholayo ngaphezu kwezibusiso ukuthi umuntu athembe uJehova ngoba lokhu isibusiso esikaphezulu kwezibusiso zonke esikhona emhlabeni. Praise the Lord. Jesus Qhubeka. ayenze inyama ibe ingalo yakhe nenhliziyo yakhe isuka kuJehova. Ayenze inyama ibe ingalo yakhe nenhliziyo yakhe isuka kuJehova. Jesus Nomuntu uqalekisiwe noma angazama ayakubantu abaziwayo kodwa lesiqalekiso asisoze sasuka ngoba umuntu siqalekiso sokuqala asitholayo ukuthi umuntu athemba abantu. Nkosi Wonke umuntu ongathemba
isiqalekiso wonke umuntu onhliziyo yakhe ibambelele kubantu lowo muntu uphila phansi kwesiqalekiso esinzima. Hallelujah. Siqalekiso akekho umuntu ongakhulula kuleso siqalekiso kodwa nguwena ongakhulula kusona. Kunjalo. Nkosi. Baningi abanye abantu badinga usizo, bayagijima, bayehla, bayanyuka, kanti abazi ukuthi inkinga bathemba abantu basuka kuJehova. Nkosi Jesu. Akekho ongakulamlela, akekho ongakusiza. Uyena lo Jehova ongakulamlela uma ubuyela kuye. Nkosi Jesu. Abanye abantu babeka ithemba labo enyangeni, abanye abantu babeka ithemba labo ezangomeni. Inkinga uJehova washo ngoba yazi umuntu uyendlula kulo mhlaba. Nkosi. Bilakile abantu engibaziyo abanye bebeka ithemba labo enyangeni ayidumileyo ezaziwayo kodwa ngelinye lamalanga zandlula emhlabeni. Ngabe uma lo muntu obeka ithemba lakhe kuye uma ngelinye lamalanga umphefumulo wakho uthathwa, ngabe impilo yakho yolibekaphi ithemba? Ngabe impilo yakho yolibekaphi ithemba? Abanye baze bathwele namhlanje ngoba abantu bakuthi ekubekeni amathemba abo kubantu. Hallelujah. Kodwa lithi iBhayibheli usho kanje uJehova ukuthi ukuqalekisa umuntu othemba lakhe likubantu nomuntu onhliziyo yakhe isuka kuJehova qalekisiwe lo muntu. Akulethaba ukuthi lapho bekho lithemba mhlawumbe usizo uyalithola kodwa yazi ukuthi uphila ngaphansi kwesiqalekiso. Ngaphansi kwesiqalekiso abantu abasaziyo nasi isiqalekiso esingaphezu kwazo zonke. Isiqalekiso sokuthi ungamthembi umenzi wakho nguJehova. Hallelujah. Nkosi Jesu. Kubeka sizothandaza. Uyakube njengesihlahla esiyize ehlane angaboni ukuthi kuyeza okuhle. Lo muntu uyakuba njengesihlahla esiyize ehlane angaboni ukuthi kuyeza okuhle. Nkosi. iBhayibheli liveza ukuthi lo muntu onjalo uyakuba njengesihlahla esiyize ehlane angaboni nokuthi kukhona okuhle okuzayo kuye. Isihlahla Hallelujah. esiyize ehlane isihlahla esiphila lapho kungekho khona lisho utshani obuhlaza ngoba lo muntu uthembe abantu, waye uthembe uJehova, impilo yakhe ibanzima. Yingakho abanye base bathatha isinqumo sokuthi babeke intambo emqaleni bayibulale ngoba babona ukuthi akukho kuhle okuzayo kuye. Hallelujah. Bakhetha ukuthi impilo kungcono ngidlule emhlabeni ngife ngoba yikho into engiyiphilelayo, ngoba kulo mhlaba yonke into yami iyaphambana. Bakhetha ukuthi bamane basibulale ngoba bayabona ukuthi into abayiphilelayo iyize emhlabeni. Inkinga ukuthi babeka ithemba labo kubantu. Jesus. Baningi abantu abanye bajabuswa ngabantu ngempela bebethembile kodwa babaphoqa ngoba umuntu awusoze wamthemba. Hallelujah. Noma ngabe ukwazelani enhle, noma ngabe ukusiza kangakanani, kodwa ungalokothi nokuthi ungabeka ithemba lakho kumuntu. Umuntu uyashinga
kahle ongahlanganisa nomuntu. Nkosi Jesu. Baningi abantu abanye bebenayimfihlo kodwa imfihlo zabo kwaba khona abantu ababathembayo bahamba bayakhuluma inhliziyo yabo kulabo bantu abathi bayabathemba bakhohlwa ukuthi lithe iBhayibheli uqalekisiwe umuntu obeka ithemba lakhe kumuntu. Namhlanje bayakhala Jesus. uthi ave bengimethembile bengingazi ukuthi uya lona obengangijikela ngalendlela lena ngoba umuntu ungalokothi ubeka ithemba lakhe kuye. Nkosi. Noma ngabe ufundisi noma ngabe umuntu othembeka kangakanani ngithi mina ungalokothi nokuthi ungabeka ithemba lakho kumuntu. Umuntu uyadlula emhlabeni, umuntu uyafa, umuntu uyatasuka, umuntu unako lokya kodwa ungalibeka ithemba lakho kuJehova. Qhubeka sisi. Uyakuba njengesihlahla esiyizehlane angabona ukujikeza kuhle. Uyakuhlala ezindaweni ezishileyo ehlane ezweni likaSawoti elingahlala muntu. Uyakuhlala ezindaweni ezishile ehlane ezweni likaSawoti. Indawo eyishile ehlane, indawo eyishile yindawo ongekho bazalwane ithemba lokuthi kukhona into ongayitshala kuleyo ndawo ngoba leyo ndawo akumili lutho. Endaweni eyishile ehlane izwe likaSawoti. Haleluya. Izwe likaSawoti, izwe lapho kuphuma khona into abayinto engamnandi. Uyoba njalo umuntu othemba kubantu, uyoba njalo umuntu othemba kubantu. Awusho lesibusiso abantu abasitholayo bangakayitholi zonke isibusiso sokuqala. Ubusisiwe umuntu othemba kuJehova nothemba lakhe likuJehova. Ubusisiwe umuntu othemba kuJehova Jesus. nothemba lakhe likuJehova. Nkosi. Isibusiso sokuqala abantu besibizane ubusisiwe umuntu othemba kuJehova othi noma bona ukuthi impilo yakhe ifasile ibaphile kodwa ngalisusi ithemba lakhe kuJehova. Yebo Nkosi. Praise the Lord. Yesho sisi. Ngokuba uyakuba njengomuthi otshalwe ngasemanzini ozenabisa izimpande zawo ngasemfuleni. Lo muntu othemba kuJehova nothemba lakhe likuJehova uyawufanana nomuthi otshaliwe ngasemanzini impande zawo zidonsa amanzi emfuleni. Nkosi Jesu. Siyawazi umuthi otshaliwe ngasemanzini ukuthi noma ngabe ufika siphi isikhathi kodwa ushi yini indaba ukuthi izimpande zawo zidonsa amanzi emfuleni. Hayi ngoba bazalwane izikhathi ezinzima zingafiki nakubantu abakholwayo kodwa ziyafika. Kodwa inkinga noma into enhle zithi zifika zimthola ukuthi utshaliwe ngasemfuleni. Impande zawo lo muthi zidonsa amanzi kuthi noma izimo zishaya kodwa akashi. Uhlala luhlaza, uhlala eqobazela kulangathi konke kuhamba kahle. Kanti inkinga ukuthi lo muntu uke wabeka ithemba lakhe kuJehova wazi ukuthi lo muntu engibeka uyithemba lami akasoze angijabulise. Haleluya. Akasoze wazi indaba yakho omtshela yona uyizwa sekhulunywa ngomunye umuntu ngoba yena wethembekile. Ngoba yena wethembekile. Noma ngabe kufika ubusika kodwa ohlala thena njalo omaqabunga akhe ayohlala luhlaza ngaso sonke isikhathi.
Nkosi. Akathele ehlobo kuphela, akabi hlaze ehlobo kuphela, kodwa lasebusika lapho abantu bathi akukho okubahlaza, kodwa yena wohlalela uhlaza, ngoba uke wabeka ithemba lakhe kuJehova, uke wabeka ithemba lakhe kuJehova. Sesizothandaza egameni likaJesu, Nkosi Jesu. sesizothandaza egameni likaJesu. Nginalombuzo emini yentambama ukuthi ngabe wena ithemba lakho ulibeke kuphi? Sesizothandaza egameni likaJesu. Naku umbuzo ewuletha mini, ngabe wena ithemba lakho ulibeka kuphi? Ngoba ithemba lakho ulibeke kuphi? Ngoba bonke ababeka ithemba labo kuJehova abasabi noma kufika isikhathi sobunzima, ngoba ithemba labo balibeke endaweni right. Ngoba lakho ithemba ulibeke kuphi? Siyabonga moya ongcwele. Ngabe lapho libeka khona leli themba, ngabe ngelinye ilanga ngeke niwezwa ukuthi leyo nto bekuyithemba lakho ayisekho emhlabeni. Ngabe ngelinye lamalanga ngeke yini wezwa ukuthi lokho kovulo wakho ohamba kuye sodlulile emhlabeni. Ngabe weshonaphi? Ngoba abanye izinto zabo ziyavuselelwa unyaka nonyaka umendlula emhlabeni. Ngubani oyophinda kusize kuleyo nto oyithola kulo muntu? Sesiyathandaza. Alexiwe umuntu othemba lakhe likubantu, kodwa ubusisiwe umuntu othemba lakhe likuJehova. Jesus, Jesus. Sizosho njalo emini yentambama ukuthi ithemba lakho kuseseli ungalibeka kuJehova, ungalisusa kubantu bobathembile, ngoba abantu ngelinye lamalanga bazokujabulisa, wokhala, uyofisa nokuzibulala. Kwesinye isikhathi uyofisa sengabe umhlaba uyavula uvele ukukibe, ngoba abantu bayaphokana la ngaphandle, ngoba abantu bayajika. Kodwa uJehova makabongwe, yena ohlala njalo enathi, angajiki, ongasishintsheli, uyathembekile. Nkosi. Ngiyacela sesiyathandaza, Unaphakade. sesiyathandaza. Jesus. Ngithe isiqalekiso sokuqala umuntu asitholayo ukuthi angamethembi uJehova, angamethembi uNkulunkulu, angamethembi umenzi wakhe, angamethembi lowo amdalayo. Yena ukwazi kangcono kunabantu obeke kubi ithemba, ukwazi kangcono yena, ngoba yena wakwenza. Yena uyayazi nemihla yakho yokuhamba emhlabeni, yena ukwazi kangcono kunabantu. Jesus. Yena ukwazi ukwendlula abazali bakho, yena ukwazi kangcono kunabantu. Nkosi. Usisiwe umuntu othemba lakhe likuJehova. Sesiyathandaza emini, ngidinga ukuthandaza nabantu abathi nayi impilo yami kade kwasa ngibeka ithemba lami kubantu. Kwesinye isikhathi bangiphoxile abantu, bangilimaza abantu, kodwa sengizwile mini ukuthi into engayilaya ngayo ukuthi ngisuse ithemba lami kuJehova, ngilibeke kubantu. Kodwa as long usaphila usengabuyela endaweni, as long usaphila usengabuyisela ithemba lakho kuJehova, ngoba yena wethembekile bazalwane.
ngiyacela ukuthandaza nabantu abathi Nkosi nansi impilo yami awusoze kwalunga lutho as long uze ubuyisele ithemba lakho kuJehova ngoba uhamba phambi kwesiqalekiso wena. Iqalekiso akekho umuntu ongakusiza kuso kodwa udinga yena uJehova ukuba kusize kuso. Sesiyathandaza ngiyacela umuntu osho njalo ukuthi nansi impilo yami themba lami ngiyalibeka kuwe Jehova, themba lami ngiyalibeka kuwe. Ngiyacela phambi isandla sakhe lapha ekhona sithandaza. Sesiyathandaza. Sesiyathandaza egameni likaJesu. Wathi Nkosi ngiyalibeka ithemba lami kuwe. Nkosi ngiyalibeka ithemba lami kuwe. Ayathi noma abantu sebengasekho kodwa ngazi ukuthi ngibambile namandla engasoze yangishiya. Nangezikhathi zobunzima, nangezikhathi lapho abantu babona bonke beqhelile kodwa yena uhlale eseduzane nawe. Ungakade ohlabelelayo ungumhlobo omuhle, mhlobo ongenayo injabuliso, mhlobo ongenayo inkohliso. Ngempela uyasiza ngeqiniso. Sesiyathandaza bazalwane egameni likaJesu. Wokuthi Nkosi Jesu nansi impilo yami. Sesiyathandaza egameni likaJesu. Ngiyacela MC usondele egameni leNkosi. Sesiyathandaza, sesiyathandaza. Ungasenzela umusa lapha ekhaya okhona khona uphakamisa isandla sakho. Ungasenzela umusa lapho khona khona inkosi yakubona. Inkosi yakubona noma thina sikakuboni kodwa inkosi yakubona. Ungaphakamisa isandla sakho sithandaza egameni likaJesu. Sesiyathandaza. Bonke abaphakamisa izandla zabo ngiyacela baphakamise kakhulu egameni likaJesu. Besho lo mthandazo emva kwami ngizobuyisela kuMC. Bathi Nkosi Jesu, ngiyabonga ungenzela umusa. Ngiyabonga uvula amehlo ami ngingakafi. Ngiyabonga ungenzela umusa ongaka. Nkosi Jesu ngiyavuma ukuthi wena wehla wafa wavuka. Nkosi Jesu ngiyavuma ukuthi zonke izono zami wena wangithwalela zona. Nkosi Jesu sule igama lami encwadini yokufa ulibhale encwadini yokuphila ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen and amen. Inkosi ngibusise.